Wena ubiziwe amaZulu, wena ugcotshiwe uthingo lenkosazane. Hey, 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 hey. Siyakhahlela nonkosi, siyakhahlela shwabade, wena ubiziwe amaZulwini. Sanibonani babukele emakhaya. Good afternoon, viewers at home. Siyanibingelela. We are greeting you, Umprofeti lo Dr. X Prophet Dr. X, Xaba. Dr. S. Xaba. Nazi izimemezelo. Announcements, Ngazisa bonke abantu. informing everyone. Umprofeti uzohambela zonke indawo. Evangelist KwaZulu Natal KwaZulu Natal. Ngiyaqala ukuhambela khona. I'm beginning Ngizobe ngiphethe zonke izinsebenzo, all the materials, izinsebenzo zakho. materials of Ungakhohlwa ukuthi Don't forget, wavala umuntu, No, but kwaphuma umuntu someone went waya kwaMhlabuyalingana, Mhlabuyalingana, Swaziland, Swaziland, Malawi. Malawi. Wawulanda izinto zokuvala umndeni wakho nokuvala wena. Your family, including Niyahlupheka yourself, namhlanje. suffering today. Ngithi-ke bonke abantu abaphume kulezi ndawo. Come all over. Ngiyaqala I'm beginning ngomhla ka-15 on the 15th. 15 bantu basosizweni. Osizweni Citizens Ngizobe ngilapho osizweni I'll be there. Community Hall Community Hall. ngeyi-15 The 15th. Saturday. Mgqibelo. Abaphume bonke abantu lapho osizweni Newcastle Osizweni, Newcastle. namaphethelo. Ngizobe ngilapho ngo-9 to 5 ntambama. 5 p.m. Ngomhla ka-22 on the 22nd. February Of February. ngiza lapho Come in. eJozini eJozini. eMsiyane Hall ngo-9 9 a.m. to 4 ntambama. Bantu 4 bakwaMhlabuyalingana, Mhlabuyalingana ngizobe ngivula Citizens. imisamo yabantu ngithi Open the akubhidlike altars. imisamo yobumnyama Let the eJozini evil altars eMsiyane eJozini. Hall Msiyane Hall. ngomhla ka-22. 22nd. Ngomhla ka-1 March, Durban, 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 Durban phakathi eDurban Station Durban Station. ngakwasasa ngizobe Opposite ngilapho Sasa. phakathi ngomhla ka-1. Ngizovula ne-office lapho, likhona i-office Open the office already. livuliwe njengamanje. Operation. Ngizolivula ngokusemthethweni mhla Official ka-1 opening. March. Ngizoba nenkonzo eyongena ngo-9 Started 9 ekuseni iziphume ngo-4 ntambama nama 1 on 1 zonke lezi ndawo ngizobe All ngiphethe over. ama 1 on 1 One-on-one 500 rand ukubona 500 umprofeti ubuso nobuso To consult azokubeka izandla For the ubike hand. ney'nkinga zakho. Report Mhla ka-1 First. ngizobe ngise-Durban Station Durban Station. ngo-9 ekuseni kuyobe 9 a.m. kungigqibela ekuseni. Saturday Abaphuma abantu koMashu, Mlazi, Lamonti, Lamontville. ey'ngolweni, Port Shepstone, yonke indawo. Shepstone, all over. Port Shepstone. Shepstone. Mhla ka-15 15. ngiza lapho ePiet Retief, Piet Retief, Piet Retief, ePiet Retief, eCampville Stadium. Campville Stadium. eMandiyeni. Mandi. Ngizobe ngilapho eMpumalanga Mpumalanga. ePiet Retief, Piet Retief, eCampville Stadium Campville eMandiyeni. Stadium, Mandiyeni. Ngomhla ka-22 Harrismith, Harrismith, Harrismith wathele ku Dr X. Prophet is Free coming. State. Orange Free State. Ngomhla ka-22 22nd. March ngizobe ngilapha eHarrismith e-Multi-Purpose Hall. Multi-purpose hall. Multi-Purpose Hall. Multi-purpose hall. Abanye bathi Intabazwe Multi-Purpose Hall ngo-9 ekuseni. Abaphume bonke abantu eHarrismith, Free State. Holy Spirit State there. Ngomhla ka-5 Nongoma. Nongoma. Bayede wena wendlovu kwesesilo. His Majesty. Ngizobe ngilapho mhla ka-5 ka-April kwaNongoma Multi-Purpose Hall. Nongoma Multi-purpose Hall. Multi-Purpose Hall. Nongoma Multi-purpose hall. Ngomhla ka-3 On the 3rd. Ngomhla ka-3 Third. ngizobe ngilapha eMelo Emelo. eCasim Park Hall. Cassim eMelo Park Hall, Emelo. eMpumalanga eCasim Park Hall. Cassim Park Hall. Ngomhla ka-17 May 17 ngiza lapho eMtubatuba Mtubatuba. Town Hall Town Hall. ngo-9 to 5 ntambama. 9 a.m. to Abaphuma 5 abantu baseMtubatuba. Citizens of the Ningakhohlwa abantu baseThekwini. Don't forget Durbanites. Likhona ioffice ufuna zonke iwasho ikamprofeti. Products of the Dr. X Zikhona ke iwasho ophulanga available. zonke iwasho All the zikhona products zonke la. Available. Ngizobe ngiphethe zonke ke iwasho lapho, zonke lezi ndawo ngiphathele. Ungakhohlwa ukuthi wavalwa umuntu, kwalandwa izinto, nawe kozolanda izinto ezokugeza, zikuhlambule, sikhiphe leyanto eyafaka kuwena. To reverse everything. Ngiphethe ke ikhombo ke, wonke umuntu ozobe khona kulezi inkonzo, ngiphathele imbewu yakho Bring ka along your seed, R400. R400. Ngizobe ngiphethe insebenzo entsha nansi. Brand new product. Khona usawoti, uyakoropa ngawo, kunezinto egijima ekhaya, imimoya, uyakoropa, bese kuba iswasho unhlanhla eningi, uyithola ngo-R400 kuphela zonke iy'ndawo. Ngizobe ngiphethe ivimba moya. The parent of the negative energies. Zonke izitha ziyahamba kuleli vimba moya, livula amaphupho, livula inhlanhla yakho. Ngizobe It's a ngiphethe lucky charm. Kukhona-ke lapha-ke imbiza. There's a concoction. Imbiza yomthandazo. Concoction of prayer. Uhlushwa ama-ulcer. Oh, sorry. Kuthiwa ke lembiza umaphilisa, isibasizile abantu abaningi nasekhaya, bayithathile futhi. They took it as well. Maphilisa uyayithola nayo, uyayi-order, ngabe use-Cape Town, useDurban, phuthume e-ofisini wena lapho eDurban, uyoyithola imbiza yama-ulcer, usawudla utamatisi. Cannot eat tomato. Phethwa ama-ulcer, umhlume, lento yokuthiwa umhlume ngaphakathi, uyayithola njengamanje, nala ekhaya uyayithola lembiza. Available. A concoction. Amadoda, doda, usadlali kahle egroundini? Men's paper. Akusahambi kahle estadium? No more performance. Lutho, sekumnyama, akusenzeki lutho. Nansi yamadoda, awaphuthuma amadoda. Men's potential. Azojabula amadoda, ajabulise, kujatshulwe, kube mnandi ekhaya. Excited at home. Ngithi ke wena ke ofuna ukubona umprofeti To see the prophet. one on one, uyamthola every Sunday. Wonke amasonto. Every Sunday umprofeti uyamthola khona la enqabini. Ungabe uhlala Durban, uhlala Cape Town, sinayo indawo yokulala, phatha ingubo yokulala. Umprofeti uyanithanda kakhulu. God bless you. Ake nishaye ihlombe, bashayele ihlombe bonke. Inkosi ayinibusise nonke. God bless all of you. Inkosi ayiniphe ukukhanya nonke. God give you God bless you. Siyabonga, sidibane khona zonke lezi ndawo. All over. Siyabonga, uNkulunkulu anibusise nonke. God Abe bless all nani. of you. He must be with you as well. 2025. 2025. Change your position. Relocate. Shintsha indlela Change ophila ngayo. your unconventional. Mawufuna ukubona into zakho See ilunga, your matters become. Yekela ukugqamalaza. You don't be juxtaposed. Izinto zomhlaba These earthly matters akeke zikusize, wemntanami. help you, my child. Uhlaleleni kusizana? Why? How is it? And nawe uyazi ukuthi You akukusizi. know you don't benefit. Ayikusizi le ndaba yokushintsha amadoda, ayikusizi le ndaba yokushintsha abafazi. Awunalutho namhlanje, kade waqala ukusebenza, yingoba awubambi luhamba, ubamba uyeka. Because we are touching in Wobamba ngamazinyo. Just put your teeth like this. Still a chance. Isikhathi sekho. I-chance yakhe isekhona. The opportunity. Nathi uNkulunkulu is still wasipha there for you. i-chance. God has afforded us the opportunity. Nawe angakuphi i-chance. He can still do so to you as well. Ungafi umuzi kayihlo You ukhona. must not be antiquated. Ngoba siyahamba kulo We mhlaba. are departing. Uyofika What uthini you ezweni gonna say likamoya? ancestral realm? Abazali bakho abasekho Parents are emhlabeni. no more in Unyoka akasekho existence. emhlabeni. Your mother is no more in Uyihlo existence. akasekho Your father is emhlabeni. no more in existence. Ezweni likamoya Realm of the bathembe spirit. wena osaphila. Relying on you. Wena udlala ngesikhathi. You are wasting. Ake ngikutshele, mntanami. Let me tell you, my child. Isikhathi The asireverse. time I see a move. Baningi namhlanje abafisa ukurivesa ngempilo, abafisa ukubuyela emuva. No reverse. It's impossible. Dlala You ngesikhathi cannot, wena. just waste your But time. ngifuna ukukutshela, I want you to yingakho ngikumisa ngenyawo, I want you to stand. ngoba You uyalala. are sleeping. Abanye bazolala. People came to Abanye sleep. abalalanga People ebusuku. didn't sleep at night. Babuye embhedeni. They come from their beds. Engena order. Disarray. Balala ngendlela engena order. Whatever it is. Mawufuna ukubona If you impumelelo, want to Impumelelo ikuwe. Success is Change your position. Change your Lento oyithandayo, attitude. Whatever iyona le ekwenza ubuyele emuva. makes you your life to go back. Mawuhamba, mawufuna ukubona ukukhanya, If you want to see the light, shintsha indlela ohamba ngayo. change Shintsha indlela okhuluma ngayo. Change your Shintsha indlela, lezi indlela oyihambayo. Wherever you are going, Kusizana wemntana. what is the necessity? Siyokutshela thina ungqo. I'll tell you frankly. Abaningi phakathi kwenu khona amadoda athola imisebenzi. They found jobs. Abanye babe nemali phakathi kwenu badlala ngamathuba They squandered the ngoba money. abazange babe Did not have ne-understanding yokuthi lento inikeziwe kumele wenzeni ngayo, le mali kumele wenzeni. Abanye balibala sifebe, abanye balala isinoma kanjani. Committed promiscuity. Yaphela imali. Money got squandered. Sanibona. Good afternoon. Sanibona. Good day. Ithi ngisize To baba. hold me for. Ngigeze baba. Watch me. Hey Nkosi yami ngeba lalani bakwethu. Listen for. Kukhona abantu abeza la People that are approaching me, belethiwe. Brought in. This day Listen. Khona ke wafika la ekhala Came inyembezi. here weeping tears. Wathi lo mama The woman ngiphuphile said, ngisuke eBalfour. I encountered a dream. Baba umprofeti. EBalfour area. Njengoba ngila As I'm here for the prophet, Zingiphethe inhlupheko. I'm suffering. Sengihambe yonke indawo. Pillar to post. Ngingalitholi usizo. No deliverance. Sengihambe abaprofeti ngahamba befundisi nabavela kuthelevishini uthi kodwa ngithengilele ebusuku. During my sleep, Ngoba indaba zenzeka ebusuku. Things are happening at night. Nabagangayo baganga ebusuku. Naughty people. Nabanyonyobayo benyonyole abafazi babantu banyonyoba ebusuku nabanyonyobela amadoda abantu banyonyo nabathathi banyonyoba ebusuku. Sorcerers at night they are NoJehova ukhona ebusuku wathi yaba baba. Encountered. Yes, Father. Hey sebenza moya. Holy Spirit, take charge. Neyiganga eganga ebusuku. Naughty people are doing it at night as well. Neyithunywa. Messenger, Amathonga. Ancestors. Abanye abafikele ebusuku. Some of them are frequenting them at night. Uthi lo mama waseBalfour The woman baba started- ngithengilele ebusuku. Fathers, Kwafika umama osahamba emhlabeni. Laba bantu enithi amadimoni ayinto enikhaya ukuthi uthini noma ungaba mfundisi noma ungaba ube namajazi awu-20 ube neyivatha ey'nkulu Big gowns. Ezweni likamoya ngeke singeniswe zivatha siyongeniswa imisebenzi ngeke ungeniswe ukugqoka uyongeniswa inhliziyo yakho injani inhliziyo yakho njengoba ulapha injani inhliziyo yakho Heart. Ngoba indaba isenhliziyweni. The man problem is there within your heart. Abantu benza amanyala You are fornicating. Ngenxa yenhliziyo Of the heart. And inhliziyo ayikutsheli Heart cannot inform. Uma ithatha isinqumo ukuthi i-answer yakhona izothini. What will it be? Uthi lo mama ngithengele kwafika The umama woman said, kwafika the umuntu woman- ongasekho emhlabeni Deceased person. laba bantu elithi amadimoni. You call them spirits. Angikhuluma indaba yamajazi No, still ngoba kungenzeka ukuthi unamajazi awu-20 ney'mpahla eney'phambane emuva kodwa azaziwa lezi mpahla ezweni likamoya emazulwini. On a dimensional realm. Uyabona ngoba sisonke la ngoba sisonke They la are all here. funeka inhliziyo. Your heart. Noma uye emsamo wakini uyoshisa impepho funeka inhliziyo. Your heart is a mask. Indaba niya emsamo ningazwani egcekeni kodwa nithathe iy'mbuzi niye emsamo kodwa nizwane enhliziyweni You are zenu. not in harmony within your heart. Le ndlela ngithunyiwe mangila ngithunywe ubaba Sent by ezweni likamoya realm of the spirit. Ukuthi ngizovula izinto I will zakho. come to release your matters. Uthi lo mama ngithengilele The ebusuku woman said during my kwafika sleep, umama the esahamba woman emhlabeni. came, a deceased woman arrived. Wathi umama uyabona nje She manje said, uvuka "Now, manje wake up right now. hamba ufuna umprofeti uXaba Go and look for eDorin Dr. Fontaine Doreen Fontaine. into zakho zonke ziyovuleka khona. Matters will be unleashed there. Khona abantu abanjani There are people of that kind. Abezela They ngeqiniso. Came here genuinely. Khona abayithobile. Some people are humble. Khona abayiphakamisayo. People are very Oyithobayo mighty. uyophakanyiswa. Humble will be elevated. Oyiphakanyiswayo uyokwehliswa. Will be disgraced. Ake ngifunde incwadi kababa usame kanjalo. Let me read it while you're still standing. La ngizalwa khona eNazareth. It's where I emanate from. Angikhohlwa ukuthi Nazareth, I ngibuyaphi. cannot forget where do I come from. Mawe wakhohlwa ikhala obuya khona noma la uzalwa khona, usoze waphumelela Cannot endleleni. succeed in Ayisebenzi indaba yokubhunguka emakhaya. Deserting the homestead is not working. Nifike nakho imjondolo lapha eGoli, nithatha abafazi abangaziwa emadlozini. Women that are not known to our ancestors. Na usuke la ekhaya uzosebenza, ugane eGoli, bese uyakhohlwa ukuthi where you coming from, ubuyaphi. Happy, where do you emanate from? Sewuphethe amabhodwe akhala emkhukhwini. Like this there. Amanye atshekile amabhodwe emqatheni. This shabby. Hayi yonke imikhukhu. Not all of them. Ngoba akhona atshekile Some nasendlini of them are enkulu. sharp there. Asizile ukuzopretend la lalani bakwethu. Uma sila If you are sizocela umusa wokwakha imizi yobaba. to be Sizocela ukuganwa, sizocela ukugana. to be pledged. Uma sikule ndawo If you are all funeka abantu we need people. Abazothi yebo Nkosi, ngizwa udalule noma ngabe ngakhipha isisu, noma ngabe ngabulala ingane, noma ngabe ngabulala umuntu, I killed somebody. Noma ngabe ngantshontsha. Stole. Abanye namanje lapha kanti basengamasela namanje, abanye bantshontsha ngisho emsebenzini. Stealing at work. Luphelile ubisi lomlungu emakhishini umama. By the kitchens. Inmates then Noshukela womlungu uphelile. Sugar is taken. Nezikhwama uphuma nezilela. Ukuntshontsha kuyilicala. I don't care ukuthi umlungu uweba. Stealing is an offense. Nezinsimbi zomlungu iphelile amanye amadoda. Stolen by other men. Lokho ethi umuntu umtshentshela umlungu kusho inkalakatha yesela. A thief. Kugumba nezikhwama liyopha izingane ubisi lomlungu noshukela, nakho ubanikeza into eyisiqalekiso. This thing is a curse. Untshontshile, isikhwama sakhe sigcwele izinto zokwebiwa. Stolen properties. Amasela waphakamisa izandla kwe ngwabona. Hands up, all of you. Ake ngifunde le ncwadi. Let me read it Ngisamile now kanjalo. while still standing. Uyathanda abantwana abasisolayo uyagcina ke inhliziyo ke eqinisile wasalanga inyuka ngiphe awungiphe baba, awungiphe baba izindlebe ke esivulekile. Awu, ukulizwa izwi lakho ke ngibuyele awulalela ke mntanami. Listen, my Leli child. verse lesibili. Second stanza. Uyathanda ke abantwana ke abasisola. Uyathanda, uyathanda Baba. Imake usame kanjalo. While still standing, Ngicela ukuthi umamele lamazwi please listen attentively. ngoba azokusiza. They'll help you. Amazwi asho ubaba wami Spoken by my father eNazaretha. in Nazareth. Njoba ngila ngabusiswa kwaShem. It's where I got ordained, Angixoshwanga futhi not khona. expelled as well. Ngakhishwa I umoya. left there because of a Ngoba kukho la kungekho khona umona. Even jealousy phakathi all emndenini. over within the And umona wasemndenini mubi Jealous is kabi. very bad there at home. Abanye phakathi kwena baphumeleli They're not ijealousy succeed. isuke emndenini. Mona is emanating from the family. Mawuke waphakama nje emndenini Elevated. sewuthwele. You are a cultist. Mawuke waphakama nje sewuhamba hambile. You've been Bese uma ngabe somewhere. abahambi ngani bona What do they do? la They kuhanjwa don't khona. do it, whatever. Ake ngifunde le ncwadi. Let me read. Indlebe zakho, Your ears, inhliziyo yakho. your heart, Awuncenge lenhliziyo take your heart, ekusa kwanhliziyo ngise. leading you astray. And futhi uyabona ukuthi there is You no know, answer izinto ozenzayo. Phumela, whatever you do. Yazi khona abantu abenza izinto They are bengasayithandi. doing things yet they don't like it anymore. Mayiqeda ukuyenza ayisole After kusasa them, ekuseni athi oh, lento ngiyenze kanjani. How did I do it? Yingakho ngiqala mhla ka8 I'm beginning on the 8th. Inkonzo Service, yokubhidlizwa demolish. kwemisamo yobumnyama, kodwa kumele ngiyiqale la ekhaya. I have to begin here. Angikwazi ukuphuma It's impossible that I can- ngingaklinile ngaphakathi ekhaya. Oh, let the home be Awukwazi clean. ukuyoklina ngaphandle ungakaklini ekhaya. Oh, charity begins at home. Kumele ngiqale ngiklinile Let me do it here first. Ngoba khona abantu abenza amanyala People that are practicing bahamba la immorality, ekhaya mabengekho la they ekhaya are not here. baphila njengengulube. They are like pigs. Bese bezala bethi uNkulunkulu akasebenzi kanti inkinga zindlela zabo abayihambayo. Their behaviors and their attitudes. Ngapha Sunday namhlanje muhle. Oh, very handsome and beautiful. Sasa Monday useyingulube. Tomorrow is hoggish. Like Lala pig. isinoma kanjani. Fornicating. Uziphu wehlisa isinoma kanjani. Oscillating. Isketi, The skate, umbhede wakhe, the bed, shintsha amantombazane, shintsha Promiscuity. amadoda. Promiscuous. Uqashile erumini, kungena indoda le, kungenele, kungenele, kodwa ufuna inhlanhla. Yet is expecting luck. Awa anazi na ukuthi imizimba yenu ithempeli likaNkulunkulu na? Are the tabernacles of God. Khona abantu nje abacabanga Ah, ukuthi people mabengenzi sex They bayofa. don't commit sexual intercourse, they will die. Baphethwe nje ucansi nje. Liyabashukashuka ucansi, kushisa izinkanuko. Bothering them. Mawuthi yambheka inkanuko engathi shu. Ngisho impahla igqokile eyinkanuko. No, it's for Nefona iphethe yokulala. It's for fornication as well. Nokudla kudla lala. Food. Eke ngitshele mntabi kana Let me tell you. ungibona ngila See the prophet. entabeni kaJehova ngiyaboneleka. Is sustenance there. Mina ngaye ngalahlwa. I got Mawungakalahlwa ngisho emndenini akwabondutho. Banished from Mawungakalahlwa zihlobo akwabondutho. Your relatives Ngangihlala banishing you. emgwaqeni I la. was there by the street corners. Ngagcina ngihlala eshelter. Ended up there. Kerk and Delvers. Corner of Kerk and Delvers Street. Nginuka Shelter. phutha. Into engiyithandayo Thinking odious. noma abantu bangakulahla emhlabeni kodwa emathongeni akini awulahliwe. Ezweni likamoya ulahliwe athi yala baba. Not rejected. Ngikuphi namhlanje la ngikhona? I am today. Don't judge anyone Ungahluleli muntu. la emhlabeni. And, yeah, on planet Earth. Uyojaja into wrong. What is not right will be judged. Angifunde lencwadi. Umamele Let kahle. me read it. Attention, ngisize, please. Baba. Say, help me, Father. Mangilizwe izwi. Let me comprehend Indaba your word. yazi ngicasuke kabi kulo Very 2025. irritated. 2025. Angicasukele, ngicasukele nje ukuthi kulonyaka lo ngicelile futhi enkosini ngathi kulonyaka ngifuna ukubona kungena imoto enzima kabi la enqabeni. Ngifuna abantu baphale. Wathi yala laba. Oh, yes, Father. Funa ukuhlala nabantu abanganamali Those mina. people. Abantu abahamba omashonisa. The loan sharks here. Abanye phakathi kwenu bafile omashonisa Oh, namanje. money lenders up until now. Sinda ikhanda. Headache. Fica umuntu ehamba kanje umashonisa uhleli la. Like this. Mayehleze endlini stress ezikweletu. Kuyoze kube nini? Question for credit. Change your position. Change your idiosyncrasy. Ilento ezakwenza ukuthi uqome noma ungasathandi. Ngoba khona abantu abaqoma umuntu ngoba engamthandi, ethanda imali yakhe. Extramarital because he's interested to the money. Hayi ngoba eqoma uqonyiswa zinkinga, uzama ukuvala ikhaya. Trying to cover the gaps. Khona indoda yerent Man yenyanga. for rent as a tenant. Khona indoda yeperfume. For deodorant. Khona indoda yokudla yegrosa. For igrosa. Bathatha amadoda. Some cuisine. Kukhona abantu besimame Women. abahlezi emsamo obumnyama imizimba yabo. Oh, sebenza moya. Holy Spirit, take charge. Umbone ephume egaqa isikhwama egqoke kahle. Ugqokele nje ukuthi ugqokela amadoda. For attraction. Aze ayilungise kahle umfice ehamba well, very ehamba smart. itayela ashaya itayela no uyishayelela akayishayeleli indoda yakhe, uyishayelela amadoda ukuthi ambone. For other men to be attracted. Uyagxumagxuma akahlalisekile ngisho endlini akahlali nangiya emgwaqeni nangiya emathaveni Then down the group. nangiya emamoli. Then down Uphuma nje emoli akazi uyaphi ngoba akanayo ngisho imali. no money at all. Ngoba ephuma emoli akho mali uyofuna. It's a research. Sanibonani. Today, Lalathi bakwethu. Lala Listen, singahlangana la. Malingekho iqiniso akukho lapho esoya khona. Our life Ngisho umuzi mawungenalo iqiniso abantu abangaphakathi egcekeni mabengenalo iqiniso ingane zalowo muzi ayiphumeleli. children will not prosper. So siyophumelela ngeqiniso. When we're gonna succeed through a truth. Angifuni ukuthi uma ngihamba emhlabeni When I'm passing, kufike isikhathi sami my time come. ngale ngifike ngishaywe ngamatshe kuthiwe buyile emumva wakhohlisa abantu You brainwash. wahlala nezifebe. Prostitutes are there. Leli gama elithi ifebe abantu one. bayalisaba People don't like- ngoba baphila kulo vele. It's their portion. Nomfundisi naye The uphila pastor- kulo. It's their portion as Lalela well. ngoba ungibona ngila. See the prophet here? Othatha isinqumo mntana. Uyabona Decision. inqumo ithathayo ezinhle. Good uNkulunkulu decisions. uyangena kuso. God will intervene. Amathonga ayangena kuso. Ancestors will penetrate. Into ayinkinga wena. Problem. Awufuni ukuthatha isinqumo. Don't want to decide. Divorce abangani abangalungile. Hlukanisa bad company. Divorce izinto engalungile. Divorce indlela engalungile. Hey, sebenza moya. Operate. Kuyadivorce wena, ngadivorce wena ngoba ungibona. You see the prophet here? He did it. Kuyenzeka le ndlela uyihambe ungadivorcile. Without committing. Baningi abantu even abaprofeti nabefundisi. Prophets and pastors. Abanye bayashumayela kodwa inkinga khona bakadivorce. Kunezinto abangakayidivorce. Things that are Abanye still, basaqonywa esontweni, abanye basajola. Wemntana ngoba ngilapha angijoli ngiganiwe nginonkosikazi ekhaya. My wife is there at home. It is official. Angihambi noma ikuphi futhi. I don't. Iy'nyawo zami zine-respect. Uma ngiphuma la esontweni zine-order. Uma ngiphuma la esontweni ngigibela imoto yami engaphiwa uNkulunkulu namadlozi wami, ngingena phakathi bese ngithi inkosi ihamba nami. Lord, be with me right now. Ngishona la ngikhona endlini, unkosikazi usekhaya. My wife is at, Mangifika endlini ngifika ngihlale phansi, anginasizungu. I'm not bored. Abafana banesizungu. Umdala kangako nesizungu Grown up. baba. You are a grown up yet you are bored.